Ungasukeli ngoba nakho ukwazi ukukhuluma isiZulu. Sonke siyakwazi isiZulu nje into elula kabi. Ungazosukela wena. Hla phansi ngaze kusuka uMogabhadi uzohlawula. Zibheke kahle. Izwile ukuthi umehle mamba ngidi. Yabo. Ukuthi bekade ekhuluma noTira lapho esho ukuthi uyinkosi yabelungu ngoba akekho umuntu okhuluma isiZulu njengaye. Yabo. Manje ngayibuka le video kancane ngahleka ngaphakathi ngathi awumuzwe nje yabo ubhizi nesifanakalo and nje izulu sakhe kona hayi uyazama but nje hayi usemncane boy.